Asibingelele sibomukele kwena channel yithi ingosi ngeyamaphupho sibuya nje nayo uchaza amaphupho ambalwa. Kodwa namhlanje ifocus yethu ngesichaza amaphupho amaningi ngokuhlukahlukana kodwa sobe sigcile kuyihashi. Kumaphupho athinta ihhashi noma hashi ngokuhlukana kwenhlobo zamahashi. Kulisho ukuthi uma uphuphe lelo phupho lelo hamba uye nathi ke angikubingelele ngiyamukela mina igama ngiqelane uEnoki upastor weningi. Amaphupho esikulethela wona la esiza nawo la asiqale ngomuntu ophupha la egibela ke sikhuluma ngomuntu la uphupha egibela ihhashi sizama ukuchaza ukuthi kusho ukuthini uyiphupha ugibela ihhashi. Nangoku umuntu uphupha ugibela ihhashi uma kungenzeka umuntu ophuphe egibela ihhashi lokho kusho ukuthi umuntu okwaziyo ukulawula your natural instincts. Kusho futhi unentshisekelo yokufeza amagoli noma amaphupho onawo empilweni. Futhi uma uthi lephupho lisho ukuthi umuntu oyi-go-getter, umuntu ongahlali nje adembesele, kodwa umuntu obhekana ney'nkinga, obhekana nama-challenges aqhubeka aye phambili. Akusiyo umuntu ohlalayo, akusiyo umuntu ovele agive up kalula-ke empilweni. Asikhulume ngomuntu ophupha-ke ezama ukubamba ihhashi noma ebamba ihhashi ukuze ezoligibela noma elifaka amatomu. Lokhu kusho ukuthi ngamanye amazwi umuntu obona inqubekela phambili noma ubona i-improvement noma ubona ushintsho olungcono kwibhizinisi, mhlawumbe nabantu okwenzela ibhizinisi noma kuleyo ndawo osukuyona kodwa kwethinta amabhizinisi. Uma kodwa ihhashi leli likwehlula ukulibamba libaleka kuhluleka ukulibamba liphunyulile, kusho ukuthi kubika kuyibhadi uzoba umuntu onamashwa uzobhekana namashwa uma kuthi lelo hashi likuhlulile. Uma umuntu ophupha, sikhuluma ngomuntu ophupha ibona ihhashi eligulayo, ihhashi elibuthakathaka noma ihhashi elifayo. Uma uphupha-ke ihhashi elifayo noma eligulayo, lokho kusho ukuthi maduzane uzobhekana nobunzima empilweni in terms of impumelelo, in terms of ingcebo, umcebo, mhlawumbe ey'ntweni nje ezinjalo ngahle ubhekane nobunzima. Kanti ukugibela ihhashi elingenawo, elingakafakwa isihlalo kanye nomuntu wesifazane, kungasho ukuthi umuntu osheshe athatheke kalula ey'ntweni ey'thinta inkanuko yezocansi. Kusho ukuthi umuntu nje olula nje wena uma umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane, kusho ukuthi umuntu olithanda kakhulu. Uma-ke kwakhona into leyo get carried away, uhlelo lokuzilawula, uhlelo lokuzibamba ngaleyo ndlela leyo. Kanti uma kungenzeka ubone futhi ugibela-ke ihhashi elingenaso isihlalo, uligibela nomuntu wesilisa, lokho kusho ukuthi uzoba ne-prosperity ngoba uzoba nabantu aba-honest, abantu aba-faithful, abantu abathembekile abazokwazi bakulekelele bakusize ey'ntweni ufuna ukuyifeza empilweni yakho. Asikhuluma ngomuntu ophupha-ke ihhashi eli-restrictiwe, ihhashi elivalelwe. Uma kungenzeka uphuphe ubone ihhashi elivalelwe, lokho kungasho ukuthi unemizwa yakho noma awukwazi ukuzi-expressa, ucindezelekile, ukuthi awuvumelekile noma awunalo ilungelo noma igunya lokuzi-expressa, you are oppressed ngokwama-feelings akho. Kunezinto ofuna ukuzikhuluma kodwa kune-pressure ukuthi ugcine uhluleka ukuzi-expressa kubantu osonele nabo. Mhlawumbe ku-relationship ungasho ukuthi awukhoni ukukhuluma noma ukuzi-expressa enough kulo muntu osukunaye ku-relationship. Asikhulume ngomuntu ophupha ukuthi lo muntu lo mina hayi iphupha amahashi adonsa mhlawumbe amakhuba okulima noma adonsa iy'nqola lezi ey'lesha abantu, noma uphupha ugibela ihhashi. Lokho kungasho ukuthi umuntu ozama ngawo wonke amandla, ozama kusemandleni akhe ukuqhubekela phambili, ukuforja i-way forward. Ukuze uphumelele ufuna-ke ube umuntu omukelayo izinto noma izimo zinjengoba zinjalo empilweni. Uma kuwukuthi kunezinto ongakukwazi ukuyishintsha, uzamukele njengoba zinjalo. Lokho kusho ukuthi kungenzeka ube nama-challenges uzobhekana nawo empilweni, kodwa ukuze uphumelele udinga ukuthi umukele izimo. Asikhulume la ngomuntu otheni uphupha-ke ihhashi elifile,
futhi ubona ihhashi lifile ephusheni. Lokhu kungasho ukushabalala kwamandla owawunawo mhlawumbe kwisimo sobungani noma kwisimo esithize awubuwanikezwe yisimo esithize. Lokhu kungasho ukuthi futhi uma umuntu ukade usebudlelwaneni ungasho ukuphela kobudlelwane, futhi uma ukade unabangani ngasho ukuphela kobungani, ungasho ukuphela kwe-career yakho, ungasho ukuphela kwesimo esithize kade ubhekene naso. Futhi-ke lesi isikhathi esisho ukuthi noma kulokhu kuveza ukuthi kungenzeka seyisikhathi sokuthi uphonse ithawula kubani ey'ntweni noma kubantu abangakuzuzisi, abantu abangalethi izinto eziyinzuzo kuwe, yabo, abantu ongazuzi kubo, abantu ongabenefithi kubo. It's time to let go of labo bantu labo. Kanti uma ngenza ukuphupha ihhashi elimhlophe, nami umuntu uphupha ihhashi elimhlophe, uphupha ihhashi elimhlophe, ihhashi elimhlophe ephusheni lisho ukuthi umuntu onomoya omnene, umuntu ophansi, futhi lingasho impumelelo, lingasho ukuchuma empilweni, lingasho inhlanhla, lingasho ukuba nokuhlanzeka, ukuba mnene emoyeni. Uma-ke kwenzeka uyibona ujahwa ihhashi elimhlophe, lokhu-ke kungasho ukuthi umuntu obalekela indaba zothando, indaba ze-relationship, indaba zenkonzo yasekhaya, umuntu oyigwemayo. Sekusho ukuthi awubheke ukuthi le ihhashi mawuphupha umuntu okhuthele kangakanani uma kuzokuba inkonzo zasekamelweni, umuntu ohelapha kangakanani uma kuzokuba e-bedroom. Uma ukuthi umuntu ophula back, then kuzosho ukuthi le iphupho leli likhuluma nawe ngqo, awuzame ukushintsha-ke indlela ukuthi uzosusa kanjani isimo. Sikhuluma ngokuphupha ihhashi elimnyama. Uphupha ihhashi elimnyama, lokho kusho into embi-ke engashi ikwehlele, lisho into embi esingathi ikujeqeza. Lokhu kungasho ukuthi kungenzeka ubhekene nezimo ezinzima okade ungayilindele. Kungenzeka ube umuntu ongase wenze iphutha, isizwe sethu iqosha libhekile, kungenzeka uyithoswe izinto wrong. Kanti futhi ihhashi elimnyama lingasho ukufa, kodwa hayi physical, lingasho ukuthi ukusuka endleleni ey'ndala ey'ntweni okade uzenza before, ube nesiqalo esisha esingcono. Futhi ungasho ukushabalala mhlawumbe kukhulu izinto okade uzenza ezimbi osoy'yekayo, kusho ukuthi sezikade ungena nawe kwi-phase that is better and exciting. Asikhulume ngomuntu ophupha ehhashini. Uma uphupha ehhashini, lokhu kusho ukuthi iy'nkanuko zakho zenyama zikubangela, ziphazamisa endleleni yakho yamaphupho, endleleni yakho yempumelelo ngenxa y'nkanuko. Kunabantu othola ukuthi uthanda kakhulu, usefocus kakhulu emantombazaneni, umuntu wesilisa ufocus kakhulu emantombazaneni ngale ndlela ukuthi ugcine selahlekelwa imali ebefuna isebenzise mhlawumbe ekutheni afeze iphupho lakho, noma usegcine eluze ifocus, noma kumuntu wesifazane ugcine eluze ifocus ngenxa yamadoda abantu besilisa. So uma uphupha kuwela kusho ukuthi iy'nkanuko zenyama ziyakwegama, ziyakwehlula, awuzamile ukubheka la. Kanti futhi ungasho ukuthi udinga ukuthi ulawule izinto, uzame ukulawula iy'nkanuko lezi. Uma uphupha ihhashi lasendle, ihhashi lasendle lisho ukuthi iy'nkanuko zenyama zingaphezu kwamandla akho, ziyakwehlula, yizona ezikulawulayo, awukwazi ukuyilawula. Futhi ihhashi lasendle leli lingasho ukuthi umuntu ozama ukuphuma nama-constraints obhekene nawo, kodwa you are trying hard ukuthi uphume kulezo zimo lezo ezikubambile ngamanje, ezikupresela-ke down. Asikhulume ngomuntu ophupha-ke la ekhuluma nehhashi. Uma uphupha ukhuluma nehhashi kusho ukuthi-ke umuntu ozama ukuzithola ukuthi ubani. Kanti futhi uma uphupha ukhuluma nehhashi eli-blue, lokho ungasho ukuthi uzobhekana-ke lokukhathazeka nomunyu nesimo esingekho right, esingekho mnandi maduzane. Kanti uma uphupha-ke la ukhuluma nehhashi elimnyama, lokho kusho ukuthi-ke unembeza wakho uzama ukuvuza ey'ntweni ey'thize ozenzayo ezingekho right noma ezingahle zikwehlele, kodwa obona but ozi-ignorayo. Sikhulume ngomuntu ophupha la ebheja amahhashi. Uma uphupha ubheja amahhashi noma horse racing, uphupha-ke uyabheja, lokho kusho ukuthi umuntu one-belief strong kakhulu ekutheni uyi-risk taker, futhi uyakholelwa ukuthi i-risk oyithathayo
izothela iy'thelo izophumelela ukuhamba kwesikhathi. Kodwa ubuhle bokubheja lapha ubheja udliwa, lokho ngasho ukuthi udinga ukubheka ama-assumptions onawo njengamanje iy'nkolelo onazo ukuthi zizokusebenzela yini. Asobambe lapho-ke amaphupho ebisilethela wona athinta nje ihhashi. Sizophinde sibuye namanye mhlawumbe amaphupho sikunikeze futhi ngokwey'ncazelo zawo ukuhlukahlukana-ke kwawo lawo maphupho. Angiphethe ngiphuphe elinye la. Uma kwenzeka ngifuna ukukhuluma ngephupho leli, uma kwenzeka uphupha unomuntu wakho nixabana nilwa engafuni ukubona ithukuthele vele engathi akafuni lutho olunihlanganisayo, lelo phupho lelo lihleke uma ukuthi benixabene nomuntu wakho ningafuni ukubonana bese uphuphanilwa futhi. Kusho ukuthi la ekhona uyacabanga uyafisa ukuthi nilungise izinto ibe right, nibe mnandi, iqhubeke ne-relationship, izinto zenu niphembe kulelo wothando. Yiloko-ke engishoyo abantu abangene nasothandweni babambane babe mnandi. Into yothando ibalulekile guys, iyona-ke ebaluleke kakhulu abantu abangadlalile ngayo, bangadlalile uthando. Ngiyabonga kakhulu nje nakuhlala ukusubscribe futhi niqhubekele kwamavidiyo ama-suggestions niwalethe phambili. Siyabonga.